Le mithwalo ihambisana nobudala. Leli joka lokubamba xambilili ngihleli kabi lapha ngasentanyeni. Ngiphefumula kabuhlungu lapha ebufazini. Lobu bulili buyithuluzi likaJehova asebenza ngalo mhla eveza umuntu ngomunye. Isibeletho unxantathu, uyise, indodana noMoya oNgcwele. Umama indilinga, lapho yonke imizwa iphindwaphindwa, lapho imigqa yabantwana iqondiswa ngekhono lesililo somfelokazi enayini kwenzeka isimanga langalimbe. Nokho ukukholwa okulesi simo akulula. Ukuwashaya indiva lamanxeba angabonwa ngenxa yokumazi yena loyo okhongozela izinyembezi zabantwana nabafelokazi. Ubuhlungu impela busemfihlakalweni. Kanjalo nesikhala sikababa olokhu wahamba sikhala kasiphezi, zisangixega izicathulo zakhe namanje. UDeuteronomy eloba, owesifazane makangagqoki okwendoda. Umama ebuza, kanjani zibe izimpahla zikasokhaya zingasagqokwa muntu lapha ekhaya? Ngapha abantwana bedinga ukufundiswa ukufasa izinkinobho zehembe okanye ukuphothwa kwefindo likantanjana ethuntutha ibhantshi elilinganisa elihlanganisa nephinifa. Ngingowesifazane ongumama ongubaba, kuyaphoqa, exhuma izinwele, ephuca, ekhulekela ukumila intshebe, efuna ukufundisa amadodana ukushefa. Siyasinda. Siyasinda lesi siphambano sokufundisa amathole ukuba izinkunzi minankomazi ezihlukanisa phakathi. Kwakunesizathu sokuba ababili bebe ngoyedwa, kungabi oyedwa oba ngababili. Azigqokeki izicathulo ezine ngezinyawo ezimbili. Akulilwa ungaphandle kwethempeli sifazane. Lemivimbo iyizitanza zemibhalo yomunyu eyalotshwa emzimbeni kaKristu esiphambanweni. Asibuphiki ubuhlungu, kepha sivuma ubukhona bozwelana nathi. Asiwuphiki umzwangedwa, kepha sivuma ukuba seduze kwakhe njengokusho kombhalo, yena oyilokhu omdinga ngakho ngaleso sikhathi. Sikhashanyana ungumama, ngapha ungumkhwenyana. Sikhashanyana ungubaba, ngapha ungumlobokazi. Sikhashanyana ungumngani, ngapha ungumondli wezintandane. Sikhashanyana ungumfeli, ngapha ungumahluleli. Sikhashanyana ungumalusi omuhle, ngapha uhlelemba amagebhugebhu. Sikhashanyana ungumduduzi, ngapha uyindoda yempi. Uyikho konke kubo bonke kanye kanye. Nokho miningi imibuzo. Leli joka lenkumbulo lithwaliswe kanjani abesimame nezingane? Kusobala, udosi luyidubile inyosi, uvuvukele kwesokhohlo nje utinyelwe mame. Kepha kalokhu lutho ukutholakala udosi lwakho, kube kwatinyela nomyeni wami bakithi. Khululeka. UJehova asikho isilonda angasazi ngombala. Wazi nonina waso, wazi nokujula kwaso emphefumulweni. Noma ngabe bekwenzeka asikhohlwe, engasiphulukisa singenagama sinjalo. Yebo, asiyawukwamukela okuhle kodwa, kepha konke kuhle uma kuyintando yakhe. Yebo, siyashoda ngezimpendulo, kepha zonke zifihlwe ezwini lakhe. Yebo, uphilisa zonke izifo, noma mina ngifa ushukela kwembulwa kwembeswa. Yebo, usibiyele ngemumva nangaphambili, ngisho ngikuyo lengozi. Yebo, akayukuvuma unyawo lwethu lushelele, ngisho isitha singiphule ukhalo. Yebo, uyasondla, uyasigqokisa, ngisho ngihambaze inkemane ithebhe. Yebo, igolide nesiliva ngelikaJehova Sebawoti, ngisho ngiswele ngisho indibilishi. Yebo, unamacebo amahle ngathi, ngisho umntanami ebhuqwa zidakamizwa ezitaladini. Yebo, ubekile. Indlebe yakhe kukho ukukhala kwethu. Ngisho imbenge yezinyembezi isize yoma, lutho kuguquka isimo. Yebo, uyapholisa amanxeba, ngisho selibhibhe kwaze kwaba injwayelo. Yebo, uyavusa abafileyo, ngisho ubaba lokhu alala ungolala nyakawumbe. Ukungaguquki kwezimo akuguquli ukukwazi kwakhe ukusiguqula. Yena loyo onguNkulunkulu kuqala kunezimo. Baba, uma kungenzeka, akudlule kimi lesi sitsha, nokho kungabi njengokuba ngithanda mina, kodwa njengoba uthanda wena. Umfelokazi enxusa.